Nina bakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva. Unjomane kaMkapi yaduka iminyaka leyo yazi yatholakala kwesitini bathi ubaba kaZinto ziyenzeka qeqele ekhaya lesitholakala khona sitholakala endaweni yaseMgababa bathi se-area 7 ngakamthathelwa esitolo. Asisho eli number ngoba wena usamlangalezela into eningi kodwa sowufuna ukwazi ukuthi inamba ithini. Ithi number 083 406 8658 083 406 8658 iyona namba yale khaya ke kaMhlongo kwaZinto ziyenzeka. Wena wazi ubuhlungu besicathulo sakho ukuthi sibhlungu kanjani. Thina sikhonela wena ukushintsha impilo yakho. Akukhusho lokho ukuthi ilwane siyayikhipha ekhaya, izilonda siyazelapha, izistroke siyazelapha. Kodwa kakhulu into esilelayo thina yile yokuthi wena kungahambi emhlabeni uhlupheka. Njengoba kwakuhlupheka abazali bakho, kwakuhlupheka obaba bakho, kuhlupheka oma wakho. Thina sifike nalelo shintsho-ke ukuthi impilo ekade niyiphile ekuqaleni thina sishintsheke thina ingabi safana njengalokhu. Ngoba iy'ngane zakho wena mhlawumbe usemncane ungayigqoki iy'cathulo esikoleni ngenxa yokuthi isimo sasingekho right. Mhlawumbe wena ungawuphathi ubhaka we-Nike ngenxa yokuthi impilo yayingekho right. Kodwa wena leli into eyodwa ukuthi isimo sasekhaya ekade siyisona asingabe sisafana-ke ngokukhula kwethu. Wena fika nomehluko ukuthi uzokwenza umehluko ekhaya. Inamba 658 083 686 58 asiphinde 83 406 8658 inamba lekubhukhwa kuyona. Sisebenza ngomsombuluko sizosebenza ngomgqibelo sigcine ngomgqibelo ntambama esibiza ngesabatha kuzothi ngesonto siyakhonzisa. Sike sesidila neziwasho-ke lapho sike sesidila nento kaNkulunkulu esingayihlanganisi nomsebenzi wabantu abadala. Ngesonto asisebenzi siyeke konke, ayikho imithi esiyiphathayo, awekho amakhambi esiwaphathayo, sidila nje nokuthi siyiphathe ilontuzana iziwasho. Ake sikusho lokhu, umuntu oyimisele ngokuhlupheka uzohlupheka ngenhlunquthu yena ofisayo. Thina sizwele ukuzokhipha lonto ukuthi ukuhlupheka kade yikona akungafani nasekuqaleni. Wena hamba emhlabeni uney'nkomo, hamba emhlabeni unemfuyo, hamba unamagusha, hamba unezimbuzi. 083 406 8658 sisasebenza kaMhlongo, siyabhula, siyaprofitha, siyahlola. Ocingweni u-1000 rand kodwa uma ufika ekhaya kaMhlongo i-500 rand. 083 406 8658 asikusho lokho ngoDisemba kuzobe kukhona isipesheli sazinto ziyenzeka uzobe u-5000 rand. Ungakhohlwa ukuthi usuka ku-7500 esikhundleni sokuthi unyuke sobe senesipesheli ekuzobe u-5000 rand. Bayawazi-ke abantu izinto ziyenzeka, abantu baney'moto, abantu banemizi, abantu banamabhizinisi, abantu banemfuyo, abanye banezinto zonke ey'phathekayo ngenxa yalezo zinto zenzeka. Kuzothi isigubhu sewasho isikhondlakhondlwa lo mabona bulawo sizobe su-15,000 qamba lisuka ku-30,000 angithi lehlela ku-15 esikhundleni sokuthi ngabe liyanyuka kodwa lizobe lehlele wena. Ngenzela wena-ke ukuthi njengoba ngikhuluma kuse-eli kanje ukuthi uhlezi ukhala wena uthi awukwazi ukufinyelela kaMhlongo ngenxa yokuthi kushiwo sekulethi. Njengamanje uma ungabeka kancane ngoDisemba sokwazi ukubonana nawe. 083 406 8658 kodwa nje kunjenje singekho isipesheli sisalapha, sisabhula, sisaligeza idlozi, sisabageza abantu abadala, sisawafaka amagobongo, sisathwathisa, sisaphakamisana, sisathwalisa futhi. Kodwa kuya ngokuthi wena iliphi igumbi ofuna ukungena kulona. Sinamagumbi ahlukahlukene khona sabe kodwa nje kukonke kuya ngokuthi ubani onenkinga. Njengoba unenkinga lalela, thina sikwazi ukusuka lesikole sihambele siye kwakho, thina siyoyicelela ukuthi sicela ukukusiza. Kodwa wena kufanele ushiye ikhaya uthuntuthi inyawo ngenxa yokubona indlala kwakho, ngenxa yokubona usizo ey'ngane zakho zihlupheke. Ezinye zifundile kufanele ngabe y'gqoka amajazi kodwa zinalutho, kodwa ezinye ziyasebenza kodwa ziphuza utshwala kanti ukuthi akwazi ngisho ukuthengana. Ingane yakho ngoyazi ukuthi beyinamaphupha kanjani kodwa manje amaphupha akasaphumeleleki noma amaphupha akasafezeki. Uwena okhonela wena-ke njengomzali wengane ukuthi phela ingane yakho boyazi imicabango ekade inayo, bowazi enza sure ukuthi phekha idlozi ukuthi alingcolile. Abathakathi bayakwazi ukuvimba iy'ngane, bayakwazi ukuvimba umndeni ukuthi ungaphumeleli. Sikhonela kona-ke ukuthi sikhiphe kulowo mlilo kuyona. 083 406 8658 083 406 8658
58 uyabhukhwa lekhaya awumesana uphonseke nje angathi umzalwane ngene esontweni kodwa into eyenzekayo uyafona kule number ethi 083406 mathi uyabhuka phela into oyibhukhelayo yinyeke yokuthi ufika wazeka ukuthi uzofika wena ngosuku olukuthi khona kuyokwazi ukuthi ungalindi isikhathi eside ngoba la kamhlongo kubuye kugcwale kume khona imoto uthothi kuba khona ama queue kodwa wena osuke eGoli wena osuke eMpumalanga wena osuke eCape Town wena osuke eEastern Cape wena osuke eSlondon wena osuke eMdantsane awukwazi ukuthi ungabamba lo layini ngoba usuka